Sakwamukela ezindabeni zethu. Udabeni lwethu oluphambili besibike ukuthi umnyango wezokubusa ngokubambisana KwaZulu-Natal usuqinisekise ukuthi kushone abantu abane esifundazweni kulandela isiphepho izolo ebusuku, kanti indawo ekhahlamezeke kakhulu isemtubatuba enyakatho yesifundazwe. Ungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele usenxuse amaphoyisa ukuba avikele umphakathi ebugebengwini. Ubekhuluma emngcwabeni wephoyisa uSithembiso Mazibuko kwaMashu. uMazibuko udutshulwe washona ngoLwesibili ngesikhathi kutholene phezulu ngezulu lezandla amaphoyisa nezigebengu ezibhekene noxhaxha lwamacala okubulala. uSithembiso Mazibuko nobe yilungu lophiko lwe-NIU emaphoyiseni ushiye emhlabeni izingane zakhe intathu. Ubeyigugu lendlu ingane isakhala namanje ukuthi bengaze kube ngathi uthandwa yedwa uSithe, kodwa indlela kadenza ngayo eyenza ukuthi athandeke. uMazibuko waqale waba yisosha ngaphambi kokuba abe yingxenye yombutho wamaphoyisa ngo-2007. Kade asitshela ukuthi leli langa fanele sihlale silindele ngoba mayengiphumile gogo ngane ngicela nazi ukuthi ngelinye ilanga kuyofanele nibe strong ngizongabuyi. Hawusithe ungayisho kanjani leyo? Athi ngizongabuyi sike singene endaweni ezinzima uyibuza usuphumile ukuthi ngiphume kanjani. ngoLwesibili uMazibuko ehambisana nozakwabo babezungeze indlu okusola ukuthi iyisidleke semgulukude entuzuma. Phakathi kwalabo ababekulendlu kwakukhona nesigebengu esifunelwa amacala 12 okubulala emasontweni 5 nje. Silathila basesibhedlela bona yobona umehluko. Fanele benjalo. Lezingane zenu ezihamba nalabafana sihlale nabo mase sifika uhlamvu lwabhontshisi nohlamvu lombila solikhethe emnyango. Izingane zikaMazibuko manje sezizonakekelwa yisikhwama iSAPS Education Fund. Siyabuya nezemidlalo nomhlahlo wesimo sezulu nezemidlalo bese sibheka eDoornfontein siyoxoxa nensizwa edume ngelikanyawo lomshini uKing of Squads nalapho simthole ejimisa khona nathi safike sajima.